Sanibona, sanibingelela. Ndofa Soweto TV, sizobika futhi olunye udaba lukaMkhulekelwa kanye nobani umuntu yenziwa. Kune-update ke sebeyilethile. Sibabonile beveza ama-promo video abo. Actually, i-promo video kamuntu yenziwa, not ka Mkhulekelwa. Right. Uthi uMkhulekelwa zimi kanjena zakulonyaka zili-14 sezizonke. Ngicela ukunithula nansi i-back cover yethu ka-2025. Siyabonga uthando enilukhombisile ngokwamukela i-front cover izo. Ngicela ukuxolisa kakhulu, umsebenzi wethu sibe nezingqinamba mbijana ezizosiholela ekutheni umsebenzi wethu niwuthole phambi kwakusasa ngeSabatha. Siyaxolisa kakhulu, ngiyethembisa enikulindile nizokufica khona ngqo engomeni. Ngiyabonga, impilo iyoba nzima 2025, kusho bani-ke? UMkhulekela. Zimi kanjena-ke iy'ngoma zakhe-ke sezizonke. Masiyibheke, yokuqala ithi "Scam", eyesibili ithi "Yini Le Esiyibangayo", eyesithathu ithi "Umgijimi" featuring Limit Nala, eyesi-4 "Impilo Iyoba Nzima", eyesi-5 "Isasebenza Yini" featuring Sinentuli, eyesithupha "Njengembali", eyesikhombisa "Sizofa Sonke", eyesi-8 ithi "Emendweni", eyesi-9 "Wenziwa Isilima", eyesi-10 ithi "Ngiyoze Ngimthole" featuring Sinentuli, eyesi-11 ithi "Umjolo Uyanehlula", eyesi-12 futhi "Ayihambe Iyokwembatha", "Ayihambe Iyokwembatha", isho njalo esi-12. Esi-13 "Ubuthakathi", esi-14 ithi "Uphoswa Inkunzi", bese kuyavela ukuthi ama-lead vocalist, ama-backings, o-producer-ke nane-studio ko-bass guitar-ke, kuyabonakala ukuthi obani nobani. Right. Mase siyadlula, siza kula umuntu yenziwe official back cover. Kusasa bathi singayithola kule album online. Mabethi kusasa basho namhlanje, into ethebe njalo. Nantu uhlu lwezingoma ezitholakala kule album: Present Father, #UmuntuYenziwe 2025. Right, ukuthi sibone ukuthi zimi kanjani lapha lokhu umuntu yenziwe. Track list: number 1 "Isibani", number 2 "Amayeza", number 3 "Bafuna Sehlukane", number 4 "Izidudla", number 5 "Ngikhuza Ibuya", number 6 "Uqhoshisa Okukukamame", 7 "Wadlala Ngani", 8 "Mkhwekazi", number 9 "Laxoka Izixoku", number 10 "Present Father", number 11 "Ithuba Lokuphila" featuring Bonakele Masango, number 12 "Bashayeli Nama-Owner", number 13 "Ilwa Ngelahle", number 14 "Zimbi Izinduku", number 15 "Hambani Kahle". Zime kanjalo-ke ke iy'ngoma zakhe, uhla, i-studio aze kuzona, ama-composer, ama-lead vocalist, backings, lead guitar, izinto ey'njengalezo, bass guitar, konke nje kuhamba kahle, ku-on point. Sizokuzwa ngomsebenzi wezinsizwa-ke. Iy'ngoma kamuntu yenziwa ziwu-15, ebese kuthi-ke ey'kaMkhulekelwa ziwu-14 ke zona. Sibonge kakhulu izinsizwa ukuthi besiphe i-track list yezingoma zabo, futhi basaqhubeka-ke abafowethu ukuthi na bey'khiphe-ke iy'ngoma ey'ningi ezi-more than 10. Basazethemba, futhi bayazi ukuthi abantu bazoyilalela zonke-ke. Asazi ngoba baningi abantu asebezokhipha kule nyanga ezoqala ku-November, baningi kakhulu, okubalwa kubo abantu abanjengoKhuzani, ngiyacabanga noFalabo, noSminoff, abantu abanjengalabo. Sithembe-ke nabo ukuthi bazolithola ithuba lokuthi be-stream-eke, ngoba into esihlele siyikhuza nihlale siyiphakamisa ukuthi ena abantu abazama yonke indlela ukuthi umsebenzi wabo at least uthole noma isikhathi esingangenyanga kungabaminyani, ukuze kukwazeke ukuthi abantu umsebenzi wabo bayawu-stream-a ngendlela ekuyiyona yona. Kodwa-ke ngokwe-planning akuhlali kuhambe ngendlela esifisa ngayo, kodwa sebememezelile-ke in a day and a half imisebenzi yabo iyobe isiphumile ngokubika kwabo. Sibonge kakhulu-ke, sizobaphaka i-support, sibheke-ke iy'ngoma zabo y'qhuba kanjani. Sizophinde sibuye futhi khona la kwi-channel Indofa Soweto, siniphe i-update. Uma kunezinto ey'hlabahlosile ezilokhu y'vela, sizoqhamuka sizoyibeka khona la ekhaya, ngoba la ekhaya sibeka wonke umculo, akekho umculo esingathi asikhulumi ngayo, sibaveza bonke nje abantu, sikhuluma ngabo bonke. Uma kunento nje ekhona, sikhuluma ngayo. Siyodibana ngokuzayo, sesizokhuluma ngomunye umsebenzi, sinizonazisa-ke ukuthi ena-ke yini-ke ezobe yenzeka ngaleso sikhathi. Sibonge ithuba kona wonke umuntu othole i-chance ukuthi abuke le video izifike la, aba-subscribe-ayo beqhubeke, aba-like-ayo beqhubeke, aba-share-ayo beqhubeke, aba-comment-ayo. Siyabonga kakhulu, zona zonke izinto enizenzayo zenza i-channel ikhule, and futhi ngiyazi ukuthi niza kuyimisela, nenza ngedatha, idatha kunzima ukulithola, kodwa nina nikwaziyo ukwenza. Bonga kakhulu, siyinto Soweto TV, nisale kahle.